Ana agego Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasekuphakameni unyazi lwezulu. Amen. Cha zikhonze izinhle zenkosi siyalibonga ithuba elihle kangaka nelikhulu esiliphiwayo obaba bethu abaphathiswa bomsebenzi kaNkuluNkulu kulenkonzo ukuthi nathi siyintsha yebandla lamaNazaretha ke sifakaze ngenkosi enkulu yasekuphakameni unyazi lwezulu. Amen. Cha akukuningi bafowethu njengamanje besicelela ukuthi kuzoba amakhosazana bese kuza ngasenhlalisuthini ithuba selizoza ngakunina bafowethu mhlasimbo kwami nje ukusho ukuthi sikakhulukazi sisondele kakhulu einsukwini nezesikhumbuzo senkosi enkulu inyanga yezulu. Amen. Ukuze ke obaba babone ukuthi singabantwana abayifundayo izinto nabalandelayo ekhalendeni laleli bandla ngokwezinto ezenzekayo kungakuhle ukuthi kufakaza kwethu kusondele kakhulu nangasenkosini enkulu inyanga yezulu esiseyinsukwini zesikhumbuzo sayo. Amen. Isikakhulukazi nalento enhle kangaka esihlangene ngayo namhlanje sisothandazisa abafundi bezoqala ivivinyo zabo nalokho engathi bekungavela njenganento ekuyinhloso yosuku nenkosi ke inyanga yezulu iyona nto eyayigqugquzela kakhulu emanazaretheni njengoba ubaba mkhulu abathatha benenkosi yasekuphakameni inkosi inyanga yezulu wenza sure ukuthi uthi mina kangifundile kodwa laba abantwana bami ngizobafundisa ukuze nani eManazaretha nibonele kimi ngoba kuzisikhathi lapha lelizwe eliyophathwa ngabantu abayile esikoleni amazwe inkosi enkulu yasekuphakameni lawo. Amen. Engisho ukuthi ke sihlangene ngento enjalo zikhonze izinto ezenkosi mhlasimbo okukhulu kunakho konke sisezweni laseMbumbulu lapha esinalomkhosi khona namhlanje we-exam prayer. Izwe ke leli elinomlando kakhulu wendaba kaShembe ubaba mkhulu wayikhandela yena umsebenzi wakhe lo esingawo namhlanje ususabelele izinkalo zonke zaleli izwe efikela lapha emzini wakaBhengu esuka lapha phesheya eMgababa noma eMsimbazi emzini wakaNtsele. Amen. Wawuphatha ke umsebenzi ubaba mkhulu baphenduka abantu kwaze kwafika nabefundisi abaphendukayo ababevele einkonzweni baba ingxenye yaleli bandla kodwa ebukhoneni babo bahamba basala endleleni. Siyazi ukuthi baningi abantu abahambile nobaba mkhulu kodwa kwahamba ngobude bendlela basala endleleni. Amen.
lelizwe ke lasembumbulu kuhambele sosikhathi esinjalo sika babamkhulu eyibambele yena umsebenzi ngezandla zakhe lingenayo umfundisi owayemisiwe phakathi kwamabandla onke asembumbulu babamkhulu wayefika lapha emzini kaBhengu ayibambele yena wonke umsebenzi kaNkuluNkulu amen kwadlula lapho kwangena isikhathi senkosi yesibili inkosi iNgungumahlombe nayo futhi ngesikhathi sayo akazange abe khona umfundisi owabakhona kulelizwe mabe sixoxelo baba yayibambela yona inkosi ngezandla zayo noma ilapha kwaNtsele noma kwaBhengu noma ikuphi lapha ekhona phakathi kwalelizwe ibambela yona umsebenzi okuthenga isikhathi senkosi yesithathu inkosi inyanga yezulu eyathi mayisifika nayo izothatha umsebenzi kaNkuluNkulu iqhubeka lapha lezi ziqu zayigcine khona kuthiwa ke kwaba yilapha khona ekwathi uma kuphakanyiswa ngiyathokoza kakhulu mangibona ubaba umfundisi uNgidi ephakathi kwethu alibonga igama lenkosi useke washo ke kafushane ubaba umfundisi uMbonambi ukuthi umfundisi osekuyena omdala kubafundisi benkosi inyanga yezulu amen obaba ke basitshela ukuthi kwathi ngesikhathi ephakanyiswa ubaba umfundisi uNgidi okhona phakathi kwethu kwaba uyena oqala inkosi inyanga yezulu eyamthuma ukuthi akazobheka lamabandla alapha embumbulu okwaba uyena umfundisi esingathi waba ngokuqala ngokuthunywa inkosi inyanga yezulu owafika wawubheka umsebenzi walapha embumbulu apha until kwazeke kwabekwa abafundisi bamabandla alapha ekhaya amen Ilowo msebenzi onjalo sithi hayi siyathokoza kakhulu ukuthi ngalesi sikhathi sethu sikwi leadership lo msebenzi wabantwana abe khona phakathi kwethu siyarecognize kakhulu ubukhona bakhe kulelo zinga elinjalo lo msebenzi omkhulu awuthunywa inkosi phakathi kwamabandla alapha embumbulu kusho lukhulu kuyithi ukuthi sithi masikhonza sicela ukuthi ngalolu suku namhlanje abephakathi kwethu asamukele isicelo sethu ngoba uze emsebenzini vele ake athunywa kuwo wawugada egameni lenkosi amen ilokho bafowethu angishumayeli kodwa ngizocela ukuba ngidlulisele insizweni bekuthiwa izoba isihlanu amen abangengumntwana wakho Thande ukuphama kwabangcwele bonyazi amen oguqile phakathi kwenu umntwana wakwaMbhele igama uAnele uSabatha ethokoza Thempeli kumshumela omncanana amen Manazaretha amahle enkosini uma silapha sofuna uthando lomntwana singabantwana benabatshu useshilo uhlala ukuthi asigxile etimeni yosuku ukuthi yathi inkosi inyanga yezulu ngo1990 ibona abantwana ezweni kubhikishwa abantwana becilwe otshalweni isiyabuza ibiza obaba esekuobaba manje ngalasa sikhathi bayobhuti besonto iyababiza ithi ayikho into engayenza ukuze labantwana bahlale lapha ekhaya behlala lapha esontweni base becabanga noNkulunkulu ngokusikhumbula kwakhe wasesho ukuthi baxoxeni nihlangane nibe nezinkonzo nibe nokuthile enikwenzayo
uthi niqala amaculo abo laba abangaphandle emasontweni kopha nifake mina ngoba nobe nihlangene ngami nangempela babuyisana owesedukile wabuyiswa nawe mzali sifisa ukutshela ukuthi namhlanje ingane yakho lengekho lapha ekhaya ushembe uzoyikhumbula ngoba bakhona abazali bethu lapha kodwa udadewethu nabafowethu abekho lapha abanye bagcina ngalizo lemina abanye bagcina ngalizo lebusuku abaziwa bakamathanda inhliziyo kodwa sobuyisa ithembe njalo sithi ngoNkulunkulu onyazi lezulu bazobuya nibatshela ukuthi sikhona esontweni khona inabatsho base bewuqala lo msebenzi phezulu kwentaba inhlangakazi intabeni endala yalontshwa khona phezulu kwentaba uba lo msebenzi lo uyobuyisa umntwana ombuyisele kushembe njengoba kunjena namhlanje sukhule wangakagcwala umhlaba wonke ngalo uNkulunkulu ethu oyinyanga yezulu ngiyakhumbula ngelinye ilanga mabesixoxela abadala kunathi kwathathana ingane nje zihamba zaya ethempelini thizeni kwafike kwasonto yasisho ingane encane ethi hayi awungibonele lesipeletu sakho dadewethu ishifodo lenyanga yezulu nangempela wayinikeza iyagoduka ingane ekhaya ijabulile uma akade ifuna uthi awusibani uphuma phi uthi ngiphuma esontweni uthi kuliphi isonto ngoba thina siye esontweni kusasa uthi hayi kade ngekashembe wasijinwa kakhulu umzali akasonto akamazi ushembe iyakuyena ingane ngenjabulo imvezela ifoto ithi nali isonto engiphuma kulona nangumkhulu buka mhle kanjani wavele washo umama ngempama enganeni uthi uyazi ukuthi ushemba ngimfuni kanjani mina kona athi uyelapha yolanda amadimoni wayishaya ingane athi ngiphinde ngizwe kuthiwa duye laphana yaphuma ingane yabaleka ikhala beza kathi hambe nabo kwenze njani uthi hayi ngishayiwe ngishawela lesipeleto onginikeze sona ithi le mnikezi lithi hayi sibuyise phela uthi lo hayi into yami le ngiyayithanda uthi ngeke ngikwazi ukunikeza umkhulu seko wami ngizomfihla ekhaya nangempela yahamba naye umkhulu ingane yafika lifihle ekamereni la ifoto ibithi mayihamba iqoke lashaya isabathethizayo nangempela zahamba ingane zayodlala zadlala ngesikhathi sasekuseni idlala la emehlweni kaMangayi kwathi sekuthi sesizwe kusasa sontweni yashona khona ingane ingcola injalo kanti uyibhekile uma wayo uyilusile ngehlo kwabuya futhi waphindwa wenza njalo wayishaya wathi wezuye kuya lapha yathi ingane manje ngiyamthanda umkhulu wayiqhubeka wayishaya kakhulu yaqhubeka kodwa lengane ifoto yalifihla kwala ngisho sesho lo inikile uthi buyisa phela uthi lo hayi ngeke ngikwazi ukunikeza umkhulu ngiyamthanda wami yathi ngazelele luthi ifunda lapha eJenjisi imile estopini kwaqhamuka itaxi isikwele sibovu phambi kwayo iyasayiniza ngala nganeno sami isikwele lesi yangena ingane phakathi ithe mangabe iyabheka lapha ngasePro kumele ngabe yajika itaxi yavela aqhubeka kakhulu yadwebu N2 yashona le phezulu itaxi eSouth Coast waseyitshela lo umzali oseceleni kwayo ngoba bonke bafowethu nodadewethu abantu abadala bayibazali kuthina awuzukhetha ukuthi uzukhuzwe uthi uzokhuza omakho umzali okhona lapha ethempeleni umzali wakho nasendleleni umuntu omdala ohlangana naye umzali wakho ngakho abantu abasha benabathi kubalekile ukuthi ihlazo sithisabe singathi okubi ngesikwenze ngoba singekho phambi kwabazali bethu ngisho bengekho abazali bethu abasizalayo ngokwenyama kodwa asihlangana nabo emgaqweni bayibazali bethu yahamba ingane uyayitshela umama uthi hayi kungakuhle ukuthi ufonelekini usho ukuthi awuseza ukubuya manje khona into enkulu esiyokwenza yona isengane hayi inamba yama ngiyazi ithi hayi kulungileke sho ukuthi umakho yombona ngale kwethuna nangempela ingane yahamba netaxi yabona naye ijike esimobeni itaxi yafika laphana ithi yezwa kunephunga exakile laphana ehlathini kumnyama kwase kusondelwa nayo ifaka iuniform yasondela nayo kwasondela nayo yafika ukuthi kuvalanisile leliphunga lelihlathi leli livalanisile kakhulu yasikhumbula ukuthi inento yayo yakhumbula ukuthi inento yayo inentshumayelo ayayizwa ukuthi inkosi inyanga yezulu yabasiza abantu yasibeka isandla lapha esifubeni 45 ngaphakathi eshethini yathi mkhulu ngisize ngalomzuzu
mkhulu ngisize ngalomzuzu ukuze umama akubone ukuthi uShembe uNkulunkulu uphelele uvele ezulwini. Sekusenjalo le kuyena uBhongoza wabathe lethani lapha lo mfundi ngiqede phela siyahamba isikhathi. Kwazwakala amahashi lawazwakala kumfundisi uMngomezulu. Eza bathuka kakhulu abantu bayidedela ingane yaphunyula yabaleka. Mayibaleka nje ayophumela emgaqweni ayazi ukuthi izoyapi. Khona imoto eqhamukayo yafike yami eduze kwa ingane yasibaleka kakhulu ukuthi hawu mhlambe umunye wabo lapha ngoba ngisindile bese bezongiqedela futhi. Wasebehlisa iwindi umama athi hayi mntana moza la kwenze njani? Yasiyasondela ingane yasichaza istory yasondela khona ngumama wayithatha wayifaka emotini waya kwakhe wafika wayigona khona wayibekela amanzi okugeza yageza. Isithi ingane meyihlele edining enzela ukudla ithi ivusa amehlo nanka amafoto phezulu nayi inkosi inyanga yezulu nangu umqalo wendlela nayi inkosi ilanga. Isiyashi ingane uthi hayi wema nangu umuntu ongisindisile. Ithi umkhulu lo ngala wesithathu ongisindisile. Nawe sifuna ukusho namhlanje ukuthi ngoba ulapha uShembe unyazi yezulu uzothula lo sizi lakho. Uzothula lo mthwalo othweleyo. Wasebuza umama lo ukuthi uyakwazi ekhaya kungapi ayisho iaddress yasho nenamba yocingo. Wafona umama. Efonela kuboka lengane umzali uphitheni ikhanda ingane yakhe ayilalanga kwakhe. Akazi nokuthi iphi. Base benza indlela yokuhlangana. Weza wa driver lo suka ngale eShepstone weza ngala. Mefika khona umzali into ayisho wathi hawu Lord is good Lord is great wayithatha ingane wayihaga yathi ingane hayi mayithi uShembe uNkulunkulu wadinwa futhi khona kunjalo uthi uShembe wani lo ngitshela ngaye ngathi ngalo Shembe lo ingane yavele yakhala umama lo ithathile wayigona wathi mntana ungakhali mchazele ukuthi kwenzakaleni yasiyalikhipha ifoto la lishayela khona wathi wemani hayi into yami ngiyayithanda iyona engivikelile. Bantu abasha uShembe simenze nabo uThixo wethu simthane ekhathi zonke inkosi usenikuzwile. Ngiphakama nokuyikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Lo guqile umntwana wakwaMthembu ogama lakhe uWanda. Ngiphuma lapha emzini wasekhula kahle phansi kwaMshumayeli Makhanya. Igama lenkosi ayibonge. Ngiyaxolisa baba. Usuke waseduzana Bob. Ngizocela ukukhuluma indaba ibe yenye bese ngihlala phansi. Ngikhumbula ngenye imini ngilele lapha phansi kwedokodo lakithi. Ngangisanda ukuyikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Kwenzeka inqaba ngilele. Ngathi ngiyabona ngaba nokuthuka kokuqala ngibona umjivo omhlophe nesigqoko esasinophaphu olubovu ngala. Mangithi ngiyambuka lo mkhulu ngesindeka ngangakwazi ngisho nakumbuka. Wathi hayi ngibuke mntanami. Ngangakwazi ukuthi mangithi ngiyambuka ngizothi ngibheka ngake kepha kwathe angibheke phansi. Manje mangibheke phansi ngibona angiboni ukuthi unyathele kuphi la inyathele khona kodwa uhamba emoyeni. Bese ngicake ukuthi uhlobondini lo muntu lolu olithi malimile. Yabonga baba.
oluthi malimile kungabonakali inyawo kodwa abonakala ubuso kodwa ukukhanya ayekona bantwana basezulwini uShembe muhle uShembe uNkulunkulu emhlabeni nasezulwini ngiyamdabukela ungakaliboni unyazi ungaliboni ukuthi luhlobo luni lomuntu esathatha inyama ayifanise neyakhe akusiyi umuntu lesihamba naye abangcwele kepha uNkulunkulu Kima ngithi ngiyabona asethi kimi mntanami isikhathi anginaso isikhathi esikhona sokuthi ngizokutshela lento engize ngayo kuphela usethi vuka mntanami ngifuna ukufundisa namhlanje ukuhlabelela wathi kimi le ngabona khona ukuthi cha lokhulumayo inkosi inyanga yasezulwini uthi mntanami mawuhlabelela ungabe suka namahasha amaningi kathi baba ngizokwenza kanjani ngoba ngikwazi wase ngilandele ngifuna usho lento engiyishayo wase esho lesihlabelela wathi ngisize ngiyaqolisa unqamula lesihlabelele enkosini amaNazaretha kase ngimlandela wasisho wazofika lapha sethi khona ngoba uJesu umkhululi wasezulwini kuJesu kuphela umkhululi wasezulwini kase ngithi ngimlandela sengifuna umbona ukuthi uyapi wasenyamalala phambi kwami njengoba wena wabona amafu enyamalala phambili kase ngisukuma khona lapha ephuphweni ngathi ngiyikhethe inkosi yasebuhleni bamaNazaretha ngizocela ukushanje eyodwa indaba bese ngiyahlala phansi nangu ubaba ekhuluma esukuma ethi ufike isibonakaliso kuyena uthi ufike ubaba mkhulu uthi ubaba mkhulu kuye tshena abantu mntanami amaNazaretha ukuthi impi isiyeza impi amaNazaretha ayosinda ilawa afake ingubo engathe akayifaki angazi ke lo ndaba efika kanjani ngiyaxolisa kodwa bengaqondile ukufika lapho uthi impi iyeza lokho engangikushilo esikhathini sami kusazokwenzeka elakhe izwi alweli phansi cela ukuhlala phansi Nkosi ngiyabonga ungivumele ngize kuwe Matthew 13 verse 16. 13:16 Matthew. Bengifisa nje lokho manazathi ukudlulisa. Usimelane lo wala ekhaya ibonkosi. Uthe kuleli thempela abantu bebancane kakhulu. Inhlalisuthi ingekho phakathi kwali thempela. Babe sebeyeza umama. Uma beza babe sebezoklina kuleli thempela.
Uma baklina lenkanyezi yayisephansi ingakakhiwa kanje. Babe sebewagudluza amatshe. Beklina bebona ukungcola, bethanda indawo yabo ukuthi ingelosi ayihlale endaweni engcolile ayibonga inkosi. Babe sebeklina sebeyicelela isibusiso kuJehova. Babe sebegoduka sebeye emakhaya. Sebefikile emakhaya uthi lo mama wentethelelo kwabe sekufika inkosi inyanga yezulu kuye yathi mntanami ngikubonile into adweze tempelini ithi lawa amatshe adwagudluza le yankanyezi kade uyithinta ayikufanele nithithinte. Ithi kodwa wocela ingane esencane uyithatha uyibeke kulawo matshe mase uyayikhombisa uthatha lo dodo mase uyayikhipha. Ithi ungaphinde mntanami uma uklina etempelini uthinta inkanyezi. Bangaka bayithinta inkanyezi. Ngizoshaya isibothuma nazo ngeke ngisidle isikhathi uba vele ngala ekhaya ibonga inkosi. Sike sahamba kulwesithathu. Ngoba kuhle masingamaNazaretha asigijime silihambise izilonyasi. Ithi le ncwadi yaMateyu bayadinga ithi abusisiwe amehlenu ngoba ebona lobu buhle esihlangene ngabo namhlanje. Abaningi nabaprofeti bebefisa ukubona kodwa bakubonanga. Fanele mawulapho uzibongela uthi Shembe nyazi lwezulu ngiyabonga ukuthi inhliziyo yami uyivumelile ukuthi izethembekane. Uma uza lapho ungabheki umuntu kodwa abheka ukuthi uShembe usethembekane. Unyazi kade lula lashanelela saya ukogqophoza intambo zethu ngiyacabanga ukuthi neziphefo zethu zigcwele manje na uparafini wonyazi ngoba kade sikulona ibonga inkosi. Ithi masuka la maNazaretha kunomzolanga ezantsi uma sihamba siyela kulezantsi kulwesithathu sithandaza kulomuzi kwandlwana ka1 room indle yakhiwe ngothayela ibonga inkosi. MasingamaNazaretha singakhethi imisi. Sabe sesihamba seshona laphansi kwakhishwa zonke impahla kwangena thina esesingama VIP ngoba sibalekile. Nisiphathe kahle ayibonga inkosi. Sangena ngaphakathi lana ke kuphuma amakhosazana kuphuma yonke into la tempeli bakuthola umthandazo yakulowo muzi ngoba siyazi ngeliso sokuphilisa. Sikwaqhola ngaphandle egcekeni semaqhola ngaphandle sisingaphakathi sathandaza senza yonke into sethi mase sithandazile sanikeza insizwa nentombazane babili bahlezi kulomuzi. Shemba akubheki ibala lamuntu. Nakwandlwana uyangena ibonga inkosi. Nawe ungasabi ukubiza umthandazo ungayibheki indle yakho ukuthi amakholo azangenaphi. Sangena sathandaza senza yonke into thema sebebikile sebeqedile sesizophuma uthi umama omunye omdala esasihamba nayo uthi maNazaretha sacela ithini ime kancane wakamgomezulu lo mama uthi maNazaretha sacela ime kancane kunesalukazi esimile la phakathi kwethu siyajabula sithi yonke into ekade icelo lezingane bazoyithola. Yaqala insizwa yakhona ukhona lula ngamphakamisa umphamisa lusisi. Yaqala insizwa yathola umsebenzi lapha na eGaleria beKFC yakhona ibonga inkosi. Saqala izinto zavuleka. Ngokungena kwamaNazaretha ngenhliziyo emhlophe nepheleleyo. Sasingayizili zobheka umuzi. Kodwa sasidethu uShembe. Thema sephela insukana usisi lo ntethelelo wenze lembenge ezohlala lapha uthi lo sisi baba uMshumayeli ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angiphe umsebenzi ezandla ngikwazi ukuthi ngiyiphilise futhi engikhathele uhola u2000 kwaphela insukwana inkosi ikubusise kwaphela insukwana lo sisi wasebenza ngaliya kumoyehla ngalana bayazi lumgwaqo bungikhohle kaMadilika wasebenza walayisha umqashi isitolo walayisha yagcwala impahla ithe sigcwele impahla wasiyambiza lo sisi wathi uyathanda yini ukurana lesi sitolo uthi lo sisi yebo ngiyathanda uthi yasiba sigcwele kanjani uthi yebo sigcwele uthi sithathe sakho sonke sasingene kwandlwana. Waqala umqashi angikhuluma Nazaretha ngespaza ngikhuluma ngesupermarket downtown wehlala uzofika usithola inkosi buseni kuzwile.
Ngiyakhuleka esihlalweni sobukhosi sasezulwini lapha abasotha khona wenyama. Ngiyabingelela kubafundisi, ngibingelele kubashumayeli, bakhokheli, bahlambululi, abavangeli, na yonke ihamete engcwele ngegama lonyazi. Amen. Ngenxa yesikhathi bangcwele, lensizwa iguqelana ke insizwa ke yakamthembu lapha eshe ethempelini ephilane. Amen. Phansi kwamshumayeli uCwenza. Amen. Ngenxa yesikhathi siyabonga bangcwele ke. Cha ke bangcwele bonyazi, kukhona into ekihlahlale ingihluphe ngaso sonke isikhathi. Akekho umuntu ogeza njenge Nazareth. Liyageza iNazareth. Maklina amaNazareth sibaklini. Sibahle. Kodwa yonke into engihluphayo ngabe nenhliziyo zimhlophe yini na? Ilento engihluphayo sihamba ngemoto ezinhle sihlala endlini ezinhle. Ngabe inhliziyo imhlophe yini? Uthi ubaba evala inkonzo intabazwe. Uthi sengikhathele kade nginitshela ngithi angizonitshela la kwaqala khona uNazaretha ubaba omkhulu mhlambe nizomuzwa noma nginitshela lana. Ngoba siyenza into efuna unyazi. Ushembe uNkulunkulu yebo uNkulunkulu shembe uyohlala eNkulunkulu. Kodwa ngabe thina senzani efuna unyazi? Uthi ubaba sengikhathele. Uthi ngicela ubaba omkhulu angilekelele. Ilapha engimi khona sonke isikhathi. Noma wabe uhamba ngemoto ebizayo, noma uhamba ngebhanoyi, ushemba kanendaba lokho. Ufuna inhliziyo. Akanendaba ukuthi uyimiliyoni ubillionaire, ufuna inhliziyo, siyakwenza yini ufuna ukushembe. Kade ngivala nje inkonzo nje intabazwe, uke wayisho lonto lekhala ngathi. Uthi asizwa. Asizwa amaNazaretha. Akasazi uthini. Uthi ke ubaba omkhulu inyanga yezulu, utheni kwenza ukwenziseni ngoba watheni kwenziseni kakhulu. Kodwa ke uyeza umhla kuphela. Besho kumina nawe. Uyabona nje maka umhlangano sengiphetha. Ubaba ukhuza khuzile, ngiyakhumbula nje sisekhenani. Ubaba wazi wakhuza enye inkosazana kusho uNkulunkulu wathi bebengayingani nayo inkosazana leyo nenhlasuthi beyobhuka kusho uNkulunkulu. Abanye bethu makumhlangano ngaso sonke isikhathi ebuhleni senza imoli. Asiyi ngoba siyakushembe senza imoli sohlangana ebuhleni. Nathi inhlansuthi asiyeke lento yethu. Asiyayi ushama lapha emhlanganweni. Asenze into efuna ukushemba. Ngoba uthe unyazi namanje usamile kula magama la ukuthi umNazareth abachitha ngiyobuza nanhlansuthi. Usamile nalapha ngoba amakhuzana awasuke awezi thina thina sosukelayo. Ngiyacela uNazaretha siphathe kahle bangcwele. Lento engibuza kuyona. Siyakubabaza ushembe usogoqile umhlaba. Ngabe nenhliziyo zigoqile yini umhlaba? Zimhlophe yini na? Hey, kukhona into engifuna ukuyichaza sengiphethe. Ukukholwa kuqala ekhaya. Uma ngabe umakhelwane ubecela impuphu wamncisha wathi awunayo, ungezi la ethempelini. Uma ngabe ecela usawoti ungezi la ethempelini. Nawe inkosazana nawe inhlansuthi. Uma ngabe usaphendula umzali wakho, usamthuka, usenza yonke into, ungezi la ethempelini. Ngoba isibusi sokuqala, uNkulunkulu wakho oqala emhlabeni ungakho nobaba wakho.
Iy'ngane zamanje seziyabaphendula abazali noma ngabe kanjani. Abazali badlala indima, siyabonga abazali badlala indima kakhulu. Osekumnazana sekusele kumina nawe Nkosazana Nhlanhluthi, abashumayeli bakusasa, abakhokheli bakusasa, abafundisi bakusasa laba kusasa. Ibona kuphi umnazana siyokuphatha uma sinjeni. Ngiyabonga bangcwele sengiphetha ngenxa isikhathi asisekho. Ngiyabonga nje kubaba usimelane lento ayenzela inhle kakhulu. Mina ke angibukanga kabili ukuthi nje ngizalana ngoba mhlambe ngizobuka kanjani yonke le nto lo njengoba ngiguqile nombhobho. Cha, ngiyafunda ukuthi njengoba umnazathu kusele thina njengenhlanhluthi njengoba eshunyazi lezulu ukuthi umnazathu kuyobuzwa kuthina. Ngiyafunda lokho akwenzela ukuthi kuhle kakhulu. Ngiyabonga kakhulu nabafundisi bethu abasinike ithuba. Ngiyethemba ukuthi konke lamagama lawa ashilo angangena ngapha aphume ngapha ke. Uyazi ke lawa nongenzi khona kahle ke. Ngicela sizilungise thina ke emakhosazana nanhlanhluthi. Indaba esisele ngakuthina. Abazali bayidlala indima. Inkosi kusenikuzweni. Siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwa amakhosazana nenhlayisuthi phakathi kwethempeli laseThembekani. Nkosi nibusise. Ingoma yokuvala so ihlatshelela umfowabo Ntombela. Ingoma ka119 yothemba kwengoma ubaba umfundisi wenkosi. Umfundisi uNgidi uyobe sesicelela isibusiso enkosini. Inkosi busuku phakama behamente ingcwele. Thina siyamthanda lona